Yebo, yebo. Simon uVokamagate. Ngithi hhayi ngibingelele bafethu, ngibingelele. Yabona kuningi esengikukhulumile. Kuningi esengikushilo. Kodwa yabo njengamanje njengalesikhathi. Khumbula even iqala seyingane. Kwakuba ikhathi zokuthi mabe naqeda ukwasha amashethi nakha amanzi. Impompi ingakagcwali endlini isikhathi esiningi sazi ukuthi niwakha somewhere nje. Emva kwalokho ufake ejimini. Yabo. Ayikho into ebalekile nje ukuyinakekela nokuyivikela ezifweni. Yabo. Ngike ngakhuluma abafethu ngathi senkingeni yothi siphelelwa izinto ke thina ezibhedlela kade siyicollector. Mawuthi nizokhumbula ukuthi ngike ngakhuluma izinto eziserious. Sekuyanda ke manje kunokuthi kunciphe kuyanda. Kuzogcina senivuma ukuthi lento engangisho ukuthi impilo e-wheelchair iyabiza. Ngoba phela iqaleni kade singanaki ngoba nakade sithatha khona. Ngoba yona indlela esifundiswe ngayo. Manje ke sizofathi ucabange kanzima. Ingakho ngangithi ukuze uthole i-cushion yokuhlala beka ngo-500. Mhlawumbe le mali angithi i-invest ukuthi izibo 3000 ukuthi uthole i-cushion. Sizofathi uyisebenzise ke futhi manje ke uthenga i-medication. Yabo. Ngoba ngeke uze ungitshele ukuthi mhlawumbe after 5 months or 6 months kunezinto esingayitholi. Kusho ukuthi ibhemile. Ngoba sijwayezwe phela thina ukuthi sesikwi-disability so uthi manje sefathi sazi ukuthi if masifuna izinto sizoya lapha la soyicollector khona ngoba lezi zinto lezi ayitholakali kalula. Yabo. Kodwa ke osinda ke ezothi mayiqambile imali ibiyinjoyina ukuze izinto eziningi zinciphe, indleko zinciphe. Yabo. Indleko ziyancipha. Kanti mawuhlala nje indleko ziyanda. Abantu engibakhalelayo ama-complete. Yabo. Abantu engibakhalelayo ama-complete kubani? Kuyi-must kubona. Yabo. Impilo iyashintsha manje bafethu. Ani like ningifollowisheni. Sikhomenteni.